inkinga ayipheli, inkinga ayipheli, usolva enye kuvele enye. Hey, mzala man, yazi ngikhohliwe man la. Thuma ngakho ngitshela ukuthi sekakufakelile imali uhambe nokwenza njalo. Buka vele mzala yazi mawuthi uyabheka vele bengiqonde vele ukuya khona vele ngiphuma la endlini vele ngithi vele ngiyakhona yabo ngikhipha le mali vele mawulele ungisethile vele ngendlela right. Wow, right. Uyabona ukuthi mohamba la endleleni ungakagadi le ntombi lesala ngoba intombazana egole ngathi bona imali nje zanukela vele. Ngoba azoyidla sokubona nje sokuya kusasa ngedatha ukuze. Akhululeka mzala uyazi na ukuthi vele angihlakaniphena la ekhanda ngichithile yabo ngizobuya nayo le mali vele ngendlela right. Ungisethile. Alright, ukuthi vele ngipheke vele shuthi isudla kona vele no. Esokuthenga nje manje yabo usubuya injalo mzala ngizothi vele mangiqeda ukukhipha le mali ku-ATM bese ngizoya lapha eKFC ngishaya noma 9 piece nyana yabo sothenga lesinkwa la emakuleni noma ngizothenga eShoprite. Ayakhuleka ungayenza noma yini ayibona. Hayi khululeka mzala uzobona mangibuya yabo. Sure. Ayo vele sidle imali yakho kayiwani. Awuyazi mzala sonke. Awuyazi. Hayi mzala ntakwenzakalayo waphatheka kabi nokuthi uyokhipha imali orini nodawayithanda imali. Yazi mzala sekuvele kwenzeka inkinga yazi lana ngithi ngibuye uyokhipha imali mzala ivele yalahleka yazi and manje cabanga besinedili nombrezula lapha endlini yabo ukuthi ngizohamba ngiyokhipha le mali bese ngiyamkhokhela manje imali angisabuyanga na mzala yazi. Nodawe nomzana usaqeda nokufika nodala eGoli uhlanganisa amadili nona nabomrembula. Yazi nodala into ehlanganisa nomrembula angeke izilungu mfethu. Nini nje bekufika amaphoyisa la or kufika abantu bazolanda into zabo la kuzochaza uthini yabo ngoba uzosuka usifake nje inkingi. Mara mfana ibhadi lelo kulahla imali engaka. Yazi ukuthini mzala athi ngiyolala kancane mhlawumbe sizoxhuma ngiqeda kuvuka. Alright mzala. Eyiphatheke kabi ke le yami izile yolala eli kanje. Ayi mara vele iningi le mali ayilahlile 5000 wonke. Hani. Yenza ngisami inkinga. Ayemayenza inkinga. Kaze kwenzakaleni namhlanje? Ngalahla imali engaka. 5000 wonke Nkosi yami. Into engizoyithini then? Nalo mjida lona idile yakhe ngeke saphasa manje bengithemba ukuthi le mali ngizobuya nayo. Kodwa manje 5000 wonke. Kodwa yazi ukuthini? Athi ngithi ukulala ka mhlambe kancane mhlambe ngizovuka sengithini ukuzisa. Singena kancane la ingubeni. Uyakhona nokhona maqela. Baba, ikuse. Vuka baba, vuka, lona vuka. Walala manje yini? Wenzenjani? Walala manje mfowethu. Hawu, ukutshela into eyodwa mfethu yazi sengivele ngaba nenkinga la mfethu. Inkinga yani manje ndoda buka lalela. Manje yonke into mfowethu mina sengiyenzile isisothe yonke into lethe sixoxe ngayo yonke into ise right. Into esishodayo mfowethu into emayelana nami. Eshimana mfethu ukutshela into eyodwa yazi mfethu the time ngiyokhipha imali mfethu yazi ngithe sengibuya lapha endleleni yavele yalahleka mfethu nama ngazi. Yalahleka? Kanjani manje ndoda? Hayi kahle mfowethu akwazi usho lokho vuka. Uzala uzongitshela kahle yalahleka. Kanjani ndoda manje ndoda? Yalahleka mfethu imali. Hayi kahle baba. Cha mfowethu awungitshele kahle mfowethu. Uthi lahleka kanjani mfowethu imali mfowethu zonke izinto sengihambisile lapha namanje la ngificulela la. Mfethu yazi ukuthini njengamanje ndoda nami angazi ukuthi kwenzakaleni le time ngizendleleni ngithola ngiyikhiphile imali angazi nami ukuthi kwenzakaleni and mangithi ngiyabheka mfethu angisena plan mfethu ukuthi imali yakho ngizokukhokhela kanjani angina plan mfethu mina yazi njengamanje indlela engibona ngayo mfethu njengamanje angiboni mina ukuthi le mali usazoyithola yazi awuboni futhi ukuthi ngisazoyithola awusashonela ukuthi usazozama awusashonela kahle futhi uthini kahle kimi uthini kahle futhi kimi kahle ngithi uyabona ukuthi wena wenza isilimo into sengihambisile lapha uzongitshela wona njengamanje hayi wena futhi ayikho lento yakho uyabona wena uzokunika imali yami uzobona uzokunika Lepo tshona ngijwayela ngempela wena uyangijwayela mfowethu ulahla imali yami hayi ndohlangeke wena ngijwayela wena
uyangijwayela wena ngeke uyangijwayela bathi ngihlanyisa wena ngihlanyisa imali yami kahle nje bathi ngihlanyisa unilahla kanjani imali yami wena unilahla kanjani imali yami lo muntu ulahla imali yami lo andiyazi vele lo muntu lo kantwana lo dilahla kanjani manje engasohlathi namanje uyahlanya ningibambelani ngizothini abantu mina ngiyekeleni man ningibambelani hawu ngiyekeleni yini hawu ningibambelani ngiyekeni hawu ngiyekeni hawu yini kanti ningibambelani ngicela ningiyeke man hawu yini hayi ngidonselani yini manje mzala yini nitekenzakalani ndoda hayi mzala shuthi ngiyaphupha yazi we bhatata akukhuza nje ngokulalela nje mina bheka nje na mzala ngazi kwenzakalani yazi ngiyaphupha kushuthi yazi kodwa athi ngithi ukulala kancane futhi mhlawumbe ngizoba right inkinga ipheli usolve